Yebo, sanibonani futhi bafowethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzala, sibonga kakhulu ngokuba khona kwenu. Ngiyabonga kakhulu ngendlela nisupporta ngayo channel. Ngicela niqhubeke nenza kanjalo nabanga subscribe basubscribe. Sikhulise channel siye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje MK Party manje nje ngo-3 ntambama ilapha eLimpopo. Ake ngithi nje i-leadership ephezulu, top officials MK Party belidwa ubaba uNxamalala balapha eLimpopo namhlanje emzini wakaMalema beyokhalisa uCIC ubaba Julius Malema, njengoba kuvela imbiko ukuthi ushiwe u-anti wakhe emhlabeni. So ke sithi condolences to the Malema family. Kodwa nje ukuphawulekayo la ukuthi uPresident Zuma usukume yena uqobo lwakhe nama-officials e-MK Party baqonda khona ngqo ekhaya likaBaba Julius Malema beyomkhalisa kulesimo esinzima abhekene naso. So ke ngifisa nje ukuphawula ngoba ngiyabona ukuthi kunabanye lana abathi abayizwisisi lento ukuthi kuza kanjani ukuthi ubaba uPresident Zuma angahlala angabonakali eyokhala kushone abantu abathile ababalekile kumzabalazo wase-South Africa. Engeke ngibala amagama abo la, kodwa bese uyobonakala ekhalisana noBaba Julius Malema. Bafowethu, endabeni yesililo akekho okufanele asole omunye, akekho okufanele futhi aprescribele omunye umuntu ukuthi kufanele akhale kanjani, noma kufanele akhalele ubani, noma kufanele akhale nini. Akusiwona umthetho ukuthi uma ngabe ngishonelwa sekufanele ngizokhalelwa kumnyama kubovu uNombane engifuna azongikhalela, cha, noma engifisa azongikhalela. Kuyisinqumo esenziwa umuntu ngamunye. Masingabeki uPresident Zuma icala uma engabonakalanga eyokhala noma engasendanga even ama-condolences kubantu abathile abaziwayo kwipolitiki yaseMzansi. Alikho icala ngalokho. Yebo kona emehlweni abantu kungabukeka ngendlela abantu abayibuka ngayo, kodwa esesikhuluma nje siyiphetha leyo nto singafika esinqumeni esisodwa sokuthi akanacala nokuthi akakwenzanga, and futhi unezizathu zakhe engacabanga ukuthi kufanele siyi-scrutinize lezo izathu futhi, uyayibona, ngoba akanacala, i-choice. Namanje nje njengoba i-MK Party decide ukuya lapha kababa uJulius Malema yomkhalisa, kube i-decision kababa uZuma nama-officials e-MK Party ukuthi akwenze. Banama-reasons futhi ukuthi bayokwenza lokho abayokwenza lapha. Yiloko nje bengifuna ukukuphawula kakhulu la, kukho okuningi ukuthi i-MK Party uma ngabe iyohambela imindeni iyokhala noma iyodlulisa ama-condolences, ibonakale iya kwezinye indawo mhlawumbe ingayi kwezinye, akufanele bese siyibeka amabala noma bese senza ama-conclusions engqondweni zethu ukuthi yingoba akufanele. Umuntu unelungelo lokuthi aye noma nami njengoba ngihleli la kunabantu abaningi abasishiyayo njengamanje nje nathi sehlelwe ifa elimnyama la ngithi Mkhondo sishonelwe omunye osemusha umfowethu la ebesinaye emzabalazweni la eWard 11, ucomrade wethu Mabhoma. Sisemanzini njengoba sikhuluma nje, osishile naye kulo leviki ozofihlwa kule mpelasonto. Siyakhona nani last week omunye ucomrade wethu ebeshonele umama wakhe ucomrade uNjabulo Mthabela besiye khona, uyayibona.
Kodwa kunezinye iy'ndawo la ama-comrade aye ashona noma ashonelwa khona, azange ngivele. Nomunye u-comrade futhi azange avele. Okungasho ukuthi ngoba kuney'nhloso ey'thile, kuney'zathu. Ake siyibambe nje la ey'zathwini bafethu. Uma ngabe sibona ama-comrade wethu ekhona ukuya kwenye indawo kodwa engakhoni ukuya kwezinye iy'ndawo, asinga-conclude size sijaje sithi yingoba asithi nje kuney'zathu abanazo ezaziwa yibo, uyayibona? Siyobe siyibambe kahle uma siyibambe kanjalo. So nje engingakusho la ukuthi nami ngingasho ngithi condolences to the Malema family, and we hope ukuthi i-MK Party ukuhambela kwayo lapha kuleya family kuzoba induduzo kakhulu nakuye ubaba uJulius Malema. Esimaziyo-ke naye uJulius Malema ukuthi uyayihambela imingcwabo, uyabahambela futhi abasemanzini, abashonelwe njalo njalo. So-ke akukho okusha okwenziwa i-MK Party okuwukuthi akakwenzi uMalema, benza into efanayo. Kwipolitiki ngeke nibe izitha, kodwa ningaphikisana ngezinto eningi, kodwa kufanele ukuthi nibe izitha, especially uma ningabantu abalwela into efanayo njengoba nje kwenzeka. Nathi siku-MK Party silwela impumelelo yomuntu omnyama ngokomnotho njalo njalo. Kanjalo ne-EFF yenza okufanayo. Singaba difference lapha nalapha, sibe nemibono ehlukene, kodwa asizona izitha. Yilokho nje ngifuna ukusho. Sithi kasibonge kubaba uNcamalala, asibonge ku-leadership ye-MK Party ngokuthi ithathe lesi sinyathelo sokuthi iyokhalela i-EFF nobaba uJulius Malema oyi-leader yayo. Siyabonga kakhulu. Sicela niqhubeke nisubscribe nikhomenta, sikhulise le channel, Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.